Ake ngikhuleke umhlaba wonke nibingelelwa yingwe la ehamba namabhubesi impunga yesintu umfo kaMbanja uKhathini. Umshana wakwaNgcobo Fuze omashiya amahle sengathi azoshumayela. Umzukulu kaMdumo kaThumla Tshatatsha kaPheshe kaMaguyane kaVaphi kaNokhonjwa. Kuhlala kuyintokozo enkulu kumina mbukelo wempunga yesintu ukuthi ngisondele la kule channel yethu enkulu kangaka la sifundisana khona isintu. Sikhumbuzisana inyathuko yesintu eyayikade ihamba okhokho bethu. Uzokhumbula ukuthi isintu siwumgogodla wempilo yomuntu. Ithongo liwumgogodla wempilo yomuntu. Ingako umuntu ophilayo ngokwenyama udinga ithongo eseliphila ngokomoya. Nethongo eliphila ngokomoya lidinga umuntu ophila enyameni. Kunombuzo ke obuwula nobungane abantu abaningi abajwayele ukubuza ikakhulukazi laba abakhutshazwe inkolo emqondweni yabo. Uza umuntu ethi umuntu ongasekho ubuya kanjani azocela ukuthi umhlabele inkomo ekubeni yena wahambe ngenayo inkomo. Uma kuwukuthi ukubuze lo mbuzo kufuna wazi ukuthi emqondweni wakho ukhubazekile, uyadinga ukwelashwa, uyalidinga usizo lokuthi njengoba ukhubazekile ngokomqondo ukwazi ukuthi ubuyiseke okanye ufundiseke kahle okuthi into yabantu abadala ihamba kanjani. Kulezi zinto nazo wena oqhosha ngazo akuzona ezakho kodwa ithongo likunike ngoba naku likwethemba ukuthi imbuze njalo ngeke wayibuza. Konke nako kungokwethongo akukwazi ukuthi wena uzoba nemibuzo ukuthi lo muntu uhambe ngenayo inkomo simlungisela kanjani ehambe ngenayo inkomo. Le nkomo nayo akusiyona yakho kodwa uyiphathisiwe ingeyethongo lakini. Namuhla ke mbukelo wempunga yesintu kunento engifisa ukuzoyithinta esengibonile ukuthi abantu abaningi yabashaya. Uzokhumbula ukuthi ngokujwayelekile kunomuntu othola ukuthi igceke lakubo lingcolile mhlambe linezilwane mhlambe kunezinto eziyimoya ezifakiwe egcekeni lakubo ezimcindezelayo nezenza ukuthi inhlanhla yakhe ingakwazi ukuthi ichume noma ifinyelele kuye. Uma ke vele igceke lingcolile izinto eziningi azihambi kahle uma umuntu ozohlala phakathi kwalo lelo gceke. Uma nje uzohlala egcekeni elingcolile amaphupho awukwazi ukuthi uphuphe into ekhulumayo nento ezosempilo yakho phambili. Akwenzeki ngesizathu sokuthi igceke lakini lingcolile kunezinto ezingcole ezigegcekeni kunemimoya eyahlukene esegcekeni ekuyiyona ekucindezelayo neyenza ukuthi ngisho imithandazo yakho izicelo zakho ukuphahla kwakho kungafinyeleli kulabo sokudlulisa kubona. Uzokhumbula ukuthi uma igceke lomuzi wakini lingcolile abantu abadala bahlale egcekeni elingcolile. Uma kuwukuthi senathola ukuthi igceke lingcolile kumsebenzi wenu ukuthi nisukume nifuna umuntu ozokwazi ukunihlanzela lona igceke ukuze inhlalo yenu enihleli kulelo gceke kuzoba inhlalo elungile nefanele nezokwazi ukuthi nisize. Abantu abaningi ke bashawa iloko igceke libashaya ekutheni lingcolile kunezinto ezifakiwe. Kodwa ke mina ngiyimpunga yesintu namhlanje ngifisa ukuzokhuluma nomuntu othola ukuthi igceke lakhe okanye igceke lakubo liyamshaya uma ephakathi kwalo azikho izinto ezinhle ezenzakalayo. Uma kuwukuthi umuntu onebhizinisi uma ekegcekeni lakubo noma ekegcekeni lomuzi wakhe azikho izinto ezinyakazayo kodwa athi angaphuma egcekeni lomuzi wakubo noma egcekeni lakhe bese izinto ziqale ziqaqeka. Namuhla uhlangothi engifuna ukuliveza ngifisa ukuveza uhlangothi oluthi kuyenzeka umuntu igceke limshaye athi uma ephakathi kwalo uthola ukuthi izinto zakhe azihambi kahle kodwa umeke waphuma bese ziyaqonda. Kodwa kube ukuthi konke lokho kwenzeka nje hayi ngoba igceke lakubo linezinto ezigqitshiwe eziwubuthakathi ekuyizona ezimcindezelayo. Umuntu igceke kuyenzeka limshaye ngokomsamo. Limshaya kanjani umuntu igceke ngokomsamo?
Kunomuntu othola ukuthi ngaso sonke isikhathi uma eba namaphupho uziphupha engaphandle kwakubo. Akakaze nangelilodwa ilanga aziphuphe esegcekeni. Omunye uthola ukuthi uziphupha wenza izinto entabeni, wenza izinto olwandle, wenza izinto emanzini, wenza izinto esigangeni. Omunye aziphuphe welusile inkomo, uhleli nenkomo emadlelweni la zidla khona. Omunye uthola ukuthi ngaso sonke isikhathi umephupha uphupha kodwa engaphandle nje komuzi wakubo. Uma ke umuntu uzoba nalamaphupho esengwabalile, uphupha njalo wena ngaphandle kwakini. Uphupha njalo wena uke kwaluseni welusile inkomo. Uphupha wena uke entabeni, uphupha wena uke esigangeni wenza izinto ngaphandle kwakini. Kufanele wazi ukuthi njengoba thina sabantu sinezidalwa okanye sinamathongo aphila kithi egazini. Sinamathongo ekuyiwona ekwenziwa isivumelwano emathongweni akithi ukuthi lawo mathongo ayophatha impilo zethu, lawo mathongo ayophatha inhlanhla zethu. Kuyenzeka umuntu uthola ukuthi isidalwa ekuyisona esimphathela inhlanhla noma ekuyisona esimphila izinto ezithile, uthola ukuthi leso sidalwa leso asingenile egcekeni lomuzi wakubo, kodwa kuyisidalwa esaphuma emsamo wakubo ngezizathu eziningi ezahlukene. Kuyenzeka isidalwa uthola ukuthi kuphehlwa amanzi amnyama kini, bese sona sikhetha ukuliduba ikhaya, sibalekela lawo manzi amnyama, sisinde kanjalo sihambe sohlala emanzini, sohlala entabeni, sohlala esigangeni. Ngenkathi wena uziphupha welusile entabeni uhleli nenkomo, inkomo ziwuphawu labantu abadala. Abantu abadala labo abasesigangeni, abakwembethe, abasuke bekukhombisa ukuthi wena ufuze ukuthi mawuxhumana nabo, uxhumane nabo ungaphandle kwakini ngoba bona abekho emsamo. Ngenkathi uziphupha wenza izinto ungaphandle kwegceke lomuzi wakini, zinkomba lezo zokuthi lesidalwa esiphila kuwe nekuyisona esikuphathela izinto asingenile ngaphakathi komuzi wakini. Igceke lakini ke wena lizokushaya lapho kokuthi ngenkathi wena uhlele egcekeni lomuzi wakini wenza izinto egcekeni lomuzi wakini, ngoba kukhona abantu othola ukuthi bayazenza izinto egcekeni kodwa umehluko bangawuboni. Ingoba lesidalwa esikuphethe asikho emsamo wakini, asikho egcekeni lakini. Ingakho igceke lakini likuphika uthi ungaphuma kini uhambe mhlawumbe uyesilungwini izinto zakho uzibone zikhanya. Uma umuntu mhlawumbe ozisebenzayo njalo uma uhambe waya kini izinto zakho ziyavaleka, kodwa uma uke waphuma kini iyaqala imisebenzi yangena. Ucindezelwa yigceke ngokomsamo ngesizathu sokuthi isidalwa esikuwena nesidalwa esikuphathela izinto asingenisiwe egcekeni lomuzi wakini. Ngaso sonke isikhathi wena mawungena ushiya ngaphandle, bese lokho kwenza izinto zakho zidonse kanzima, ngoba yonke into ozoyenza uyaphahla, uyacela, lesidalwa sakho asikho egcekeni lakini kodwa sona singaphandle. Baningi abantu othola ukuthi bashawa izinto ezinjalo. Uma efika umuntu emphelandaba sihlala naye phansi sixoxa, sijula, bese sibona ukuthi cha wena njengoba uke uphuphe namaphupha nje, uziphupha ngaphandle kwakini, uziphupha uke kwaluseni, uziphupha wenza izinto ezithile emanzini, wenza amalade entabeni, yonke leyo nto olwandle. Ingoba vele kunesidalwa esikuphethe nesiphethe izinto zakho esingangenile kini, asikho emsamo wakini ekufanele ukuthi ukwenzeke wena nako. Leso sidalwa sakho hamba uyoxhumana naso la sikhona sona. Uma into zakho sezikhanya sesikhanyiselile, akube khona uhlelo ke manje lokuthi lesidalwa sakho uhlambulule sibuke nasegcekeni lomuzi wakini ukuthi sasixoshwe yini. Uma emva kwaloko usukwenzile lokho usuyasithatha lesidalwa ususingenisa ngaphakathi sesiba segcekeni elilodwa negceke wena ohlala kulona. Usuzokwazi ukuthi mawuphahla sikuzwe, mawucela sikuzwe, bese siyakwemukelisa. Igceke kuyenzeka likushaye
ngesizathu sokuthi isidalwa esiphila kuwe nesidalwa esiphethe izinto zakho asikho egcekeni okulona. Ngale kokuthi igceke lakini mhlambe kukhona izinto ezimbi ezenziwa, kuyenzeka omunye ashawe igceke ngokuthi isidalwa sakhe akangeni naso sona sisala ngaphandle. Hayi, angingawageqa amagula ngoba ngemuki. Zikhona incwadi esizibhalile. Indlela yesintu 750, sithini isintu 550 makuhlangene nokuthumela. Uyokhuluza ukhokhobe 350. Amava ahlabahlosile 550, kodwa amava ahlabahlosile njengoba sashilo azoba khona makuphela lenyanga. Ikhona futhi nekhombo yakulenyanga 985, incwadi ezu3. Sithini isintu, indlela yesintu, uyokhuluza ukhokhobe. Zontathu lencwadi uyazithola ngokuthi ushayele inombolo lezi ozibonayo zivele escreenini sakho. Asuthathe kumfanekiso oqoshiwe sudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. La sikhona abafowethu sike Mphelandaba. Mawufika eMphelandaba uzohlala phansi nempunga yesintu nexoxe. Kuba ne-consultation fee ewu-303 rand. Uma kuwukuthi ukude ufisa sikhulume nawe, isikhathi esiwu-30 minutes kuba u-350, esiyi-hour kuba u-450. Angiphinde ngilungise lapha kwindaba yamaphupho. Angiqale ngokuxolisa nje ukuthi mina ngiyimpunga yesintu sengiliguqulile uhlelo. U-30 days lo engangimshilo ukuthi 250 amaphupho. Akusenjalo bafowethu ngoba abantu abaningi bavele bathumela amaphupho amaningi nozwayo ukuthi lamaphupho la kulona iphupho umuntu ekufana ngabe uyalibuza usuku nosuku ngoba naku umuntu azi ukuthi ukhokhile. Lolo hlelo sengilivalile. Indlela mina sengisebenza ngayo manje ngikala amaphupho awu10. Makuwukuthi impunga yesintu uyazazi unamaphupho u250 uyobuza amaphupho awu10, u150 uyobuza amaphupho awu7, u100 rand uyobuza amaphupho amathathu. Iloko bafowethu, uma kuwukuthi amaphupho akho made kakhulu okungenani thatha noma u30 minutes u350 ungixoxele wona amaphupho siwaxoxe siwahlaziye kunokuthi uthumele ivoice note ezoba u20 minutes abe mabili futhi lawo ma voice note. Uyabona, iloko nje bafowethu okuwukuthi ipackage lengangithi ngiyenzile ka30 days no 15 days angikhanselile lokho bafowethu. 250 ipackage yamaphupho awu10 owabuza noma ngabe yinini, akusho ukuthi ngalo 250 sekufanele manje ulinde wonke amaphupho akhe. Uma uvuke nephupho uzolithumela sikuhlaziyela. Nangonyaka ozayo uma ukuthi lo 10 amaphupho bungakawuqedi uzophinda futhi nangonyaka ozayo ngoba lena yensuku 30 days ngeke amaphupho ayagqilaza kakhulu. Okunye futhi uma kuwukuthi awunayo imali yokuthenga isikhathi sokukhuluma nempunga yesintu, angicacise lokho. Uma uzofaka u350 ka30 minutes uyangiphoqa lapho kuwukuthi ngesikhathi esithile ngifuna ukukuthola ngoba ngifuna ukuxoxa nawe. Yeka into zakho. Uma ufaka u450 yeka into zakho mpunga yesintu ukhulume nami. Uma kuwukuthi uyangidinga kodwa imali awunayo, ukungifonele ngo6:30 kuya ku7:30. Akugarantiwe ke lapho ukuthi uzongithola ngoba baningi abantu abasuke bengizama. Umuntu angaphatheki kabo ukuthi akangitholi ngaleso sikhathi kusula ngo6:30 kuya ku7:30. Nisuke nibaningi othola ukuthi imali aninayo. Kodwa ekufanele ukuthi ukwenza ukubekezela uzogcina ungithola ngoba nibaningi vele. Kodwa uma sekukhona umuntu ofaka imali, angikwazi phela ukuthi ngikangamthatha lowo muntu esefaka imali yakhe ngoba uma kuwukuthi akazungithola esefaka imali uzazongiposta la ngitrendisa ukuthi ngidle imali yakhe mina ngithe ngizokhuluma naye ngisakhuluma naye. Ngiqala ngabo ke laba basuke befaka imali ngoba basuke bengiphoqa ukuthi angiyeke into zami. Ziningi izinto engizenzayo. Ngiyasebenza, ngiyafunda bese kuzoba umsebenzi wamakhehla. Ngenkathi ngiyeka mina ukwenza ama-assignment, lo muntu lona usuke ngiyekusela lokho ukuthi nayi imali ke ngicela ngayo ukuthi nginake ngaleso sikhathi leso ungawenza umsebenzi wesikole, ungawenza umsebenzi wakho owenzayo. Yiloko nje bafowethu into eyenza ukuthi kube khona imali ekhokhwayo.
ukuthi sonke kufanele sijabule sonke, kodwa mawungenayo uyakwazi ukuthi ungithinte kusula ngo6:30 kuya ngale. Amaphupho wona kunenamba yawo amaphupho esinikeza umuntu osuke sefaka imali yokuthi ufuna ukuhlaziyelwa amaphupho, ngoba nakhona kufuna sihlangabezane. Amaphupho bafethu ayagqilasa. Uma uzongithumelela ivoice note e5 minutes kufuneka ngihlale ngijule ngilalele iphupho lakho ngokujulile. Uyacabanga? Yingakho ke kubalekile ukuthi wonke umuntu ozazi ukuthi uyafuna ukubuza amaphupho, u100 amaphupho amathathu uzofika uliphupho iphupho sikuhlaziyele. Mhlambe ngo-October uphinde uphuphe elinye usanalo elinye ukuthi ungabuza ubuza sekusele lilodwa. NgoDisemba uphuphe elinye ufaka imali sikuhlaziyele. Kodwa wena uma uzofuna ukwenzelwa izinto nje mahala hayi ngeke. Akuhambi kanjalo bafowethu. Yonke into isikhathi bafowethu. Abantu uma beya kubelungu noma kubantu abasiza ngokwesilungu bayawakhipha ama consultation ama1000 nami ngangaya nje ngihambisa ingane yami komunye udokotela. Ingane yami yayishila, ingane yami ngifuna ukumbuza ukuthi ngeke nakwazi ukungisiza, kwathiwa kufuna ngifike ngizoconsult, ngakhipha 1000. Wafika wayibuka udokotela wathi ufuna nithola imithi kanje, ngabona ukuthi ayikho yonke lento. Siyakhokha kulaba sentshonalanga, nakuthina khokhani. Ayakhokhwe nakuthina, kube ukuthi awukhokhi ngoba nakungenayo. Bayazika abantu abafika emphelandaba. Emphelandaba njengoba ku303 mawungenayo imali, ungenayo lo 300, ufika ushiye noma ngabe malini oyishiyayo. Ushiya u10 wenzele ukungikhunga nami, ngoba njengoba ngisuke ngihleli la wena usuke uzosizakala. Mina ngizosizakala ngani mina? Kusho ukuthi mina ngizomosheleka isikhathi ngoba ngisuke ngiyeke umsebenzi wami, sekufuna ngingalala ebusuku ngibuka incwadi, ngingalala ebusuku ngenza umsebenzi, kufuneka ireport ihambe. Uyabona? Manje kubalekile ke bafowethu ukuthi sikwazi ukuhlangabezana. Njengoba nami ngiyimpunga yesintu, uMashimane, uBovungana, oMashimane omunye, osandla somusa, oNtombela, banamakhehla bembethe. Uma uyakubona usukuye kulawo makhehla bembethe nezalukwazi. Mawufika lemphelandaba awuzile kumina, uze emakhehleni wona lawa asuke kusiza, bakhunga abantu bami ukuze uzokwazi ukuthi usizakala. Noma ungeke uzungikhunge wena ufuna ukungixhaphaza njalo, wena uyangifonela ungibuza izinto, hayi ngeke akuhambi kanjalo. Kubalekile umuntu ukumkhunga. Angibonge futhi nakubona bonke laba abakwazi ukuthi impunga yesintu bayikhunge. Baningi kakhulu abantu engibasiza, uthola ukuthi umuntu ekumsizeni kwami bese emva kwaloko ayikhunga impunga yesintu. Labo bantu labo bayasizakala ngoba ngenkathi ujabulisa lethongo lelofuna usizo kulona, nalo lizokwazi ukuthi ngokwesipho elisiphe lomntwana bese leyo nto akutshela yona ikusebenzele, ikwazi ukuthi kusize, ibe usizo nakuwena, nethongo lakho futhi lizokwazi ukuthi likulekelele. Kodwa manje uma ukuthi wena uzofuna ukungixhaphaza nje, hayi ngeke, akuhambi kanjalo bafowethu, akuhambi kanjalo. Njengoba wena uzosizakala, mukhunge lo muntu loyo, khipha noma u20 umkhunge, khipha u100 umkhunge, ngoba into asuke sikutshele yona yinto leyo usuke ungeke uyilungise ngo100, ngeke uyilungise ngo300. Uyabona? Ngithi nje bafowethu ake ngilungise lapho nje ukuthi uma kuukuthi ufuna isikhathi, ufuna sikuchazele ukuthi umsebenzi wakini kufuna niwenze kanjani, leyo nto iphethe impilo yakho, uzoyenza leyo nto iguquka impilo yakho. Kodwa mina ungikhunganga ngalutho, akuhambi kanjalo. Uma nje uzoxhuma umuntu onemimoya abantu abadala ufuna usizo, uyakhungwa lowo muntu loyo. Kulungile. Asuthathe kumfanekiso oqoshiwe sudlulisele kwabanye abantu nencwadi futhi. Uthola ukuthi umuntu ubuza into ekencwadini. Kodwa ngihleze ngisho ukuthi nazi incwadi ziphethe ulwazi. Ngoba manje wena ufuna vele ukuxhaphaza abantu, ufuna ukusizakala mahala. Incwadi awuzithengi, awungikhungi ngalutho. Moya kumuntu wena ufuna ukusizakala nje mahala. Awukho right uma unjalo. Umuntu uyakhungwa, khunga ingelosi kuyena. Kodwa emasontweni niyanikele emasontweni. Nikhiphe eziningi imali lezi emasontweni maqela ningasizakali ngalutho. Masontweni niyanikela nakodokotela basentshonalanga, imali niyikhipha kubona. Kodwa mase niya kubelaphi bendabuko, abantu abasebenza ngokwamathongo, bona kufuna bakusize mahala.
Usho njalo ukuthi endulo babesiza mahala khona ke endulo manje. Laba bamanje kufanele uyikhiphe imali ngoba endulo kwakunabantu ababeqotho. Umuntu wayethi mesesiziwe akwazi ukuthi abuyele emuva yobonga. Wena ngeke ubonge wena ungasizakala mahala kodwa uma izinto sezihamba kahle ngeke ubuyele emuva uthi uyobonga. Uyakhungwa kumuntu onabantu abadala. Awuvele ubuze nje into mahala asebenzisa umoya asebenzisa abantu abadala. Hayi akuhambi kanjalo. Ake sithi ke nje impunga. Inasa sengife